Siyabingelela namhlanje kuwumhla ka-20 September sila ePinetown. Saqhubeka sihamba nomkhulu nosisi undodakazi wakhe ababekhala ngemali yakhe umkhulu ayifake la ka-Starndard Bank. Sithe namhlanje sizeke sila khona ePinetown la umkhulu ayifake khona imali yakhe. Sasibuya ngaphakathi-ke amadokhumenti onke abewaphethe umkhulu siwavezile basi-engage kahle ngeprocess yonke ukuthi ihamba kanjani. I-verdict yakhona basho ukuthi iseleka-ambasement la kufuneka iye khona njengamanje. But-ke uzochaza nawe undodakazi wakho umkhulu ukuthi bazweni ngaphakathi. Ngiyabingelela. Sithi ikhesi siyiqalele nobhuti uMdusi yabonga kakhulu esinikeze leli thuba. So nje kade sidla namhlanje kuhambe kahle kakhulu ngendlela abasichazele ngayo ukuthi kufanele idlulele phambili la ngoba umkhulu zonke into zakhe ayigcinile ziyakhombisa ukuthi le case yakhe sibihambe kakhulu. So ngokwekhesi sesithemba-ke nokuthi ubhuti uMdusi azoqhubeka-ke sihambe nayo sothola ukuthi kwenzakalani, umkhulu uyayithola imali yakhe noma akayitholi. Nje ibona singakubonga sikuzwile konke kungaphakathi basichazele kahle. Umkhulu abantu bakhe bakhuluma nabo umkhulu. Impela siyakuzwa kodwa enhlizweni yami imali ngayifaka kubona ngokuthi angifundile bangibona ukanye ukuthi ngisilini badla imali yami badapela ayithatha enye bayishiya incwadi isikhona bakhethela bona. Ngiyayicela imali ngiyacela lokhuza mntanami lekelele okubalulekile la engakusho nje ngicela abantu abadala bayibheke lento yama-investment kungase kubona abantu abadala bodwa kuphela onke umuntu uinveste emabhenki. Cela abhekisise ukuthi lama-advisors nama-consultants asebhenki yini ayikhuluma kuyena, yini ayisayinelayo phansi ngoba baningi abantu sebesithintile ngempela bakhala kanje ngoba ifika ibhidane lapho ibhidanisi ngoba abanye babo vele bawenza ama-element fraudulent. So umuntu akaqikelele ngempela ukuthi whoever mayefuna ukufaka imali yonke into uyenza ukuthi uyayibheka ukuthi lento ayisayinayo iprocess yakhona ngempela yini. Futhi makukhona abangamphelezela abathembayo akabathathe ukuze kusasa ezokwazi ukuthi avikeleke ngoba umkhulu lento wayenza yedwa investment le manje sekukhona izingane zakhe ngoba umkhulu sekhona sebemrobhe ngakho ngaphakathi. And okubuhlungu indodana yakhe ayihamba naye esekho namhlanje naye bisihambe nalo lolu hambo yashiya endleleni uNkulunkulu wayithatha sekuqhubeka usisi manje. Amanye ama-questions arise la ngaphakathi asikwazi ukwaphendula because umuntu awayehamba nomkhulu akasekho emhlabeni. So-ke ngicela ukuthi baqikelele kakhulu lokho bakuyuthi ngoba ayi ziningi ikhale esiyitholayo yibo labo kuthiwa uLiberty. Ngibiza kahle impela uLiberty. Hayi bayakhala abantu kakhulu ngawo nawo kamabhenki kodwa-ke noma ngeke ngingenakho kodwa nje uLiberty hayi Liberty hayi impela hayi nathi Sadla siyayivula awukusondela Liberty mhlambe sizokunika iplatform uku-educate abantu ngama-investment ukuthi usebenza kanjani Liberty. I-investment yomuntu uyitreat-a kanjani uma ngabe isisezandleni zakho nokuthi kuphi abantu ekufuneka imigomo yakhona bayichaze ngoba abantu abayazi le migudu le yokubeka kwemali. Umuntu unemali uyafisa ukubeka imali but imigudu yakhona neprocess akayazi. Siyacela ukuthi ngabe baphumela ngaphandle benza ngisho ama-workshop benza ama-road show bahamba bafundisa abantu ngeprocess yabo ukuthi imali begcina imali zabantu. Asibonge sisazoqhubeka senze i-email sibhalele ka-embassment laphana sithole ukuthi kuthiwane khona bafanele basinikeze i-verdict. Siyabonga.